Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunze bantu yakubingelela ndlalifa izolo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele ukuba aphinde asihlanganise futhi namhlanje usuku lwangolwesibili. Usuku lwesibili futhi sikuwo lo mkhosi. Lo mkhosi esikuwona sikhulekela umoya wama-emoji siyawushaya ngegama lenkosi uJesu Kristu ngoba abantu bayaphuma bekhishwa ama-emoji. Ngifuna ukunidonsa ngendlebe nina enifaka ama-emoji. Uzilandela isiqalekiso. Jeremiah 48 verse 10 uqalekisiwe umuntu owenza umsebenzi kaNkulunkulu ngokunganakekeli. So wena njengoba unganakekeli nje uyaqalekiswa ngoba wenza umsebenzi kaNkulunkulu ngokunganakekeli and uziqalekisa wena. Okunye-ke sikhulekela ukuthi ake singeniseni abantu bafowethu. Abantu bayadingeka. Abantu badingeka ama-group ehlile ngendlela ebuhlungu nangendlela emangalisayo. Ake ningeniseni abantu-ke bafowethu, ake ningeniseni abantu. Kodwa qaphela lento. Kuzokusiza ukuthi umseve wena qala. Ubone ngoba umuntu one-emoji as i-profile picture noma lapha ku-description yakhe noma kuphike nje. Uma kuvela ukuthi une-emoji, abanye babhala amagama amahle ngoNkulunkulu bese befaka ama-emoji. Ngeke ungene uma une-emoji. Umuntu wakho omlethayo uma ene-emoji ngeke angene ngoba yiyo le emoji engaphakathi edonsa omunye umoya wama-emoji. Ngeke ungitshele ukuthi umuntu ofaka i-profile pic yakhe as emoji uzokwazi ukulwa ngawafaka ama-emoji ngoba ilo moya wakhe angene ngawo uzodonsa yena plus nabanye abaweak ekukholweni bafaka ama-emoji. Bese lokho abantu bekhala, hayi mina ngazi ngifake kanjani, kanti thina esidedele umuntu ne-emoji. So umuntu nozovele ne-emoji kimi angimfaki, ngizomrejecta. Nihambe-ke nimtshele ukuthi urejectela ufakwe i-emoji. Sekuzosinda webafowethu ungene ekhaya lezwi. Sekuzosinda. Yazi ukuthi ukungena ezulwini kusinda kanjani, kodwa ukungena ekhaya lezwi kulula, kodwa sekuzosinda nakho. Akusezungena noma ubani ekhaya lezwi. And usuzokwenza iphutha elincane ekhaya lezwi, uphume ungabusabuya. Uphume ungabusabuya. Yazi ukuthi ikhaya lezwi igroup yabangcwele masigcine ingcwele. Mawenza iphutha lakho uyolulungisa ungaphandle, hayi la ekhaya lezwi. Ayike ngithemba ngizwakala kahle kakhulu. Loud and clear. Loud and clear. Kwashaba khumshaye. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bafowethu, sisemkhosini sikhuluma ngokuletha abantu. Inkonzo number 2 isihloko sayo sithi buyisa isoni ekudukeni kwaso. Buyisa isoni ekudukeni kwaso. Sifunda incwadi kaJakobe chapter 5 sifunda uverse 19 no20. Ake sigoqe sikhuleke. Baba, egameni likaJesu ophilayo, siyathoba phambi kobuso bakho, siyabonga indlela osithanda ngayo. Siyabonga Nkosi ukuthi namanje usekanye nathi. Siyabonga ngakho konke, sibonga nangeweather enamakhaza. Asikwazi ukucomplaina, siyabonga. Ngoba wena ubone kukuhle kuwe ukuthi sithole lawo makhaza. Siyabonga. Qhubeka-ke Nkosi ube nathi kule nkonzo ngomoya wakho ingcwele. Uqhubeke uzambule. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bangcwele, siyamdumisa kuleli sonto, kule weekend sinemvuselelo eMafakatini. Iqala ngomgqibelo ekseni ngo-9 iziphume ngesonto. Nenkonzo yangesonto izongena ngo-9 ekseni.
So ke uNkulunkulu ke siyambonga kakhulu. Ake ngibonge ezakheni, saphatheka kahle kakhulu ezakheni. Abantu babegcwele, ihall yakhona enkulu kangakanani ezakheni kwasi. Siyambonga uNkulunkulu anibusise nonke nanikhona enkonzweni yasezakheni. Siyambonga uNkulunkulu ngendlela emangalisayo. Udumo lonke lungolwakhe, lumfanele. Yena yedwa nokungafi, uhlala ekukhanyeni ongesondelwe kukho. Siyambonga uNkulunkulu, siyamdumisa. Ngakho-ke niphile nonke ezakheni, siyanithanda. Nonke nanikhona ezakheni amaphethelo, khona nabaphuma eDandi, khona abaphuma eMnambithi wonkana, nasemaphethelweni omNambithi, khona ababephuma eBergville. Sasinabo lapha ibranch yaseBergville, khona ababephuma eMewden. Hawu kwakumnandi ngendlela emangalisayo. Bangixoleleka abanye mangasabathintanga. Khona noThongathi. uThongathi-ke seniyalwazi bafowethu, niyalwazi uThongathi. La nibona khona ubaba uNsibande, nibona uThongathi. Abantu njalo nabo njengani nje. Bakhona nakubona abangasebenzi, bayathwalana. Ukuthi nje bathatha isinqumo, benza inkonzo elapha ya bani uLuka chapter 8. Ake ngibheke, kade ngadini ukubheka lelizwe. Benza inkonzo laba bazalwane. Yazi isibusiso saba susukuma phansi. Nozama nje ukubalingisa. Makungasuka enhlizweni kunokhathala phakathi. Kanti enye into njalo iyahlupha maniyenza as a group. Ifuna uyenze wedwa, uNkulunkulu mayebeka kuwe, abantu babonele kuwe. Awuyenze nje wedwa, abantu babonele kuwe. Masibuka uLuka chapter 8, angisayile ezweni engifuna ukuya kulona, kodwa ngifuna uanalyze le nkonzo eyenziwa uThongathi. Verse 1, kwathi emva kwalokho wayehamba imizi ngemizana eshumayela ememezela ivangeli lombuso. Ubani? uJesu, Inkosi yethu uJesu. Kwathi emva kwalokho wayehamba imizi nemizana eshumayela ememezela ivangeli lombuso. Benaye abayi12 abapostoli bakhe, babenaye abapostoli bakhe. Hayi mina ngazi, kodwa bayazicacisa nje abafundisi abafuna ukuba la ngikhona. La ngikhona bakhona. uNkulunkulu ababusise. Hayi uNkulunkulu ababusise, ngizolisho nje lelo. La ngikhona bafuna ukuba khona. uNkulunkulu anibusise. Bese siya kuverse 2. Nabesifazane abathile ababephulukisiwe kubo omoya ababi nasezifweni, nabo babekhona abesifazane. Kwathi angithi uThongathi. Yazi uThongathi-ke kufika abesifazane bodwa nje befike. Kwesinye isikhathi-ke bese bephelezelwa-ke ubaba uMchunu, noma-ke abanye obaba babekhona. Hayi phela sesilisho iqiniso, babekhona nabanye obaba. Kodwa of lately nje ubaba uMchunu sesilokhu simbone njalo. Akulutho-ke, mina ngithi uThongathi as a whole, as a branch. Lwenza uLuka chapter 8 verse 1 and 2. Lithi nabesifazane abathile ababephulukiswe kubo omoya ababi nasezifweni. Sebeyabalwa uMaria obizwa ngokuthi uMagdalene, okwakuphume kuya amadimoni 7. Yes, abantu abanobufakazi. Abantu okwakuthi la befika khona uJesu bafakaze ukuthi uJesu benzeleni. Yibo laba basoThongathi engihamba nawo. Bafike bafakaze, batshela abantu ukuthi uJesu ungenzeleni. Nina engisazoza kini ukuthi-ke ngilungise lento. uNkulunkulu ukwambulile kimi manje ukuthi uma sihambile la kuzothi mayiseyivuliwe inkonzo, samukelwa, bese-ke kungena ubufakazi. Kuvulwe inkonzo, samukelwe, kungena ubufakazi immediately emva kwalapho. Why kungena ubufakazi? Ukuze bonke abantu abakhulumayo sibe sesibadlile kwelikamoya. Umfundisi okhulumela abefundisi usezwile ukuthi siphethe liphi ivangeli ngabafakazayo. Induna yendawo mayikhona isizwile ukuthi siphethe liphi ivangeli.
bangasukuma abantu bezosidonsa basiyale bezositshela ukuthi ningathi senihambile kusale izingane zibanjwa ufufunyana kusale izingane zihayiza kungathi senihambile yabona lonto le hayi bakithi abantu abasazi so kuze basazi ake kuqala ubufakazi immediately emva kokwamukelwa kuyafakazwa ngisho abefundisi bazobingelela emva kobufakazi ngoba kwababingelelayo khona bokuhamba ngikhumbula sise Moyo River wasidonsa ngendlebe omunye wathi amabandla amaningi yabona nje kube kule emblem khona ikhanda lendoda ngabe sengiphume ngahamba mina yabona uyasilecturisha akasazi singobani kodwa yathi phuma inkonzo wayesethambile bushu esethambe bushu so ngamagama abantu abafakazayo bazobulala amagabade bazosibulalela izimpi uthongathi lolo awu madoda saze sehle isibusiso pheke othongathi uthongathi lolo uyathanda uthandi uthongathi uzoluthola lukhona ngiyabonga abazalwane basothongathi uNkulunkulu anibusise uNkulunkulu anibiyele ngenza umsebenzi kaNkulunkulu ubelula uNkulunkulu anibusise nje anibusise ngakho konke enikudingayo kulomhlaba kodwa kakhulu ngesibusiso sokungena ezulwini ngoba ngeke kusize ukugoqa imali singoqe anginayo imali mina uzokunika kanjani uNkulunkulu uma ungamniki sengikhulume kaningi mina kwadinga ukuthi ngithathe u400,000 uNkulunkulu ayinikeze wona through ama-shares enkampani ngayo kwakha indlu yenkonzo emva kwalokho uNkulunkulu wavula impompi yemali so leyo impompi yemali akuwona u400,000 wami ngisawufaka emsebenzini kaNkulunkulu anginalo ilungelo lokuyithatha akusiyona yami nami nganginikela phela uma sengiyikhokha sengithi uNkulunkulu uyayikhokha iyabuya futhi sibuso sami sinjani naso siyahamba ilento ehlula abantu abaningi ukuthi uma unikeza umuntu imali musuku uyifuna ngoba ulanda isibusiso sitholile ngokuyikhipha so mina ngani 400,000 azomyezwa yini 400,000 wamarandi sakhindle yenkonzo ngo2020 kusukela lapho umsebenzi awuphindanga wafana so labo bazalwana abanikela ngesikhathi sabo banikela ngemali yabo ngizokuthiwa eMpumalanga njengoba kuyiwe eMpumalanga nje itekisi ikhanda lomuntu 1800 ingabaliwe imali yokulala uthongathi lolo 1.8 baya eMpumalanga imali yokulala ayibaliwe so kusho ukuthi ungayibeka nje kalula ku 2.5 to 3,000 rand imali yokulala isihlangene nohamba umuntu uNkulunkulu angababusisi ke labo bantu abafike bashumayele ngomculo hayi kahleni bafowethu kahleni hayi ke nokho ngisho lutho kodwa sengishilo ngithi mina uLuka chapter 8 utho ngathi liyawenza kwathi emva kwalokho wayehamba ufunda uverse 1 kaLuka 8 kwathi emva kwalokho wayehamba imizi nemizana shumayela memezela ivangeli lombuso angithi ngihamba imizi nemizana mina angithi ngishilo ngathi ngigitshelwe mina so wenze lokhu ubuka mina kanti akumina uzolokhu uthutho ngathi lihamba nobaba uNsibane nathi alihambe nobaba uNsibane ngiyakutshela njalo uyobona ngosuku lokugcina ukuthi ubaba uNsibane akekho la uhlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu ufihliwe kuJesu uJesu oyihambelayo esebenzisa lo mzimba lithi benaye abayishumi nambili ngikhulunywa ngabafundi la bese kuthiwa nabesifazana abathile ababephulukisiwe kubo omoya ababi nasezifweni uMaria ubizwa ngokuthi uMagdalena okwakuphume kuye amadimoni ayisikhombisa verse 3 noJohana umkakhuza induna kaHerode yes uJohana umkakhuza owayenemali ke lo mama ngoba wayeshade nenduna kaHerode yayihola babenzani babenza sure ukuthi uJesu akasweli lutho olithengwayo bayalithenga oluphekwayo bayalipheka labo mama okwashwayo bayawasha labo mama bawashela abafundi nenkosi uJesu namhlanje ke akusawashelwana angithi sihlale ehotela kuyawashwa
uma ufuna ukwashelwa, noma akasihlali izinsuku edinga ukuwashelwa uphatha nje impahla, kodwa they are there. Laba bantwana bakaNkulunkulu bakhona ukusekela uJesu nabafundi bakhe yonke into abayidingayo. NoJohane umkakhuzi induna kaHerode, sigwili sikamama sasikhona ngoba sasibona ukuthi siphethe imali yokuthi makudingwa isebenze. Angisho ukuthi uThongathi lihamba liphethe imali, no, kodwa luyazinikela emsebenzini kaNkulunkulu. Bese kuthiwa-ke noSusana nabanye abaningi ababe bakhonza ngempahla yabo, so kusho ukuthi uma kudinga ingubo yokulala babeyiphethe ingubo zokulala labo mama, makudinga okuthize okudingakalayo bebakhonza ngempahla yabo. Awuyashintsha inkonzo, yayibona inkonzo ayisekho about ukuletha abantu. Sifuna ngisishintshe nje isihloko, bengibhale lokho mina, ithi inkonzo yethu it's about ukuletha abantu. Akuseyona, ikhuluma ngokuhamba kwabantwana bakaNkulunkulu behamba noJesu. Abafundi abayishumi nabesifazane ababanjelwe obani? uThongathi. Angazi mina. Kwakunjalo-ke. Babengasweli lutho ngoba they were there to provide for them. Kumsebenzi abawunikezwe uNkulunkulu. Wena uyawenza nomsebenzi owunikwe uNkulunkulu. Uyawenza yini? Lalela umvuzo wabo kumaHebheru. Uthola umvuzo walaba abantu abahamba nobabunsibane. Inkosi isimanga sikhonza uNkulunkulu. MaHebheru chapter 6 verse 10. Ngokuba uNkulunkulu kasiye ongalungile ukuba khohlwe umsebenzi wenu nothando enalibonakalisa ngakule igama lakhe. Lokhu nibakhonzile abangcwele nisabakhonza. Hayi, mina ngazi noma ngizwa ngedwa yini. Umvuzo walaba abantu ababehamba noJesu lithi ngokuba uNkulunkulu, khona ngoNkulunkulu Baba la, akasiye ongalungile kuba khohlwe umsebenzi wenu nothando nilibonakalisile ngakule igama lakhe. Lokhu nibakhonzile abangcwele nisabakhonza. Ukukhonza abangcwele kwenza uNkulunkulu angawadla amandla akho. Kuya ngawe ukuthi uthe bakhonze ngani abangcwele. Wemadoda 17 minutes uthi asisayi kuleya nkonzo ebengithi siya kuyo yokuletha abantu. Lebi lapha kwekaJakobe ethi buyisa isoni ekudukeni kwaso. Asisayanga, sesikhuluma ngokuhamba kwabazalwane basoThongathi. Bazalwane basoThongathi bephelezela ubabunsibande. Nomaphi lapho ubabunsibande ekhona bakhona. Ngisho eCape Town bayafika, ngisho eGoli bayafika. Akukho lapho bengafiki khona. uNkulunkulu anibusise lapho Thongathi. uNkulunkulu abusise umfundisi wasoThongathi. Ngoba omunye umfundisi anganqaba athi abantu abanamali, lo akanqabi ngoba uNkulunkulu uyaprovide. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa ngoThongathi, siyambonga uNkulunkulu kakhulu. uNkulunkulu anibusise. Ngitheke kuleli sonto siye Mafakadini imvuselelo. Qala ngoMgqibelo iphele ngesonto. Ngeke ngisaya kwelinye izwi, sengiqedile ngoLuka chapter 8 verse 1 kuya ku3. La sibona abantu benza umsebenzi oyisimangaliso besupport inkosi uJesu. uNkulunkulu akubusise lapho khona, ngiyacela ukuthandaza. Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyathoba, siyacela uqhubeke ube kanye nathi, usifihle edwaleni elinguwe. Sifihle uNkulunkulu wami nomusa, sifihle moya ongcwele. Nkosi, nanti uThongathi uyalibona. Ngiyacela Nkosi ukuthi ulibusise, luyisibonelo ebandleni. Luyisibonelo futhi luhambe ezinyathelweni zalaba ababehamba nawe kuLuka chapter 8. Babusise uNkulunkulu wami nomusa. Wena awuyena uNkulunkulu odla amandla abantu. Uyawazi umsebenzi abantu abawenzile, benzela abangcwele bakho. Babusise Nkosi, babusise, bayashumayela ngokucula kwabo. Bayashumayela ngothando abalivezela abazalwane.
babusise Nkosi ngoba akukhona ukuthi banemali kodwa ngoba besaba wena. Banye bathatha amasenti abo okugcina, banye bathatha imali yemndeni yokugcina, bayazi ukuthi umvuzo wabo umkhulu ezulwini. Babusise uNkulunkulu wami nomusa. Busiso sakho masihlale kulelo nalelo lunga lasothongathi. Nabanye-ke Nkosi abalengisa uthongathi uyabazi ngabanye ngokuhlukana kwabo. Ngiyacela ubabusise uNkulunkulu wami nomusa. Abanye bangehambe ezibranch kodwa bayafika ngamunye noma ngababili. Babusise Nkosi, busise izimali zabo, busise imoto abahamba ngazo. Bayisibusiso ngendlela emangalisayo. Ngiyabonga Nkosi ungiphe team efana nale ongiphe yona. Dumo lonke lungolwakho lukufanele. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Hayike bangcwele, siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Wemadoda yashintsha inkonzo. Yashintsha inkonzo. Siyambonga uNkulunkulu. uNkulunkulu akubusise lapho khona. Anibusise nonke. Nilalele, nibeke indlebe, nimdedele uNkulunkulu asebenze ezimpilweni zenu. Baba uNsibanda uyavalelisa. uthi uJesu Kristu inkosi.